Eleke bazalwane egameni lenkosi uJesu ngiyazi ukuthi siqhubeka leli class lethu okuthiwa iclass likaSibhudazo Academy. Ngiyababingelela ke nalabo abayosijoyina endleleni besithola siqhubeka. Ngiyazi ukuthi kuningi abantu abathanda ukukubuza ukuba bakuqonde kahle, kodwa ke ake sibekezelelane nje, sizolivula lelo thuba lemibuzo. Kodwa ke la eklasini lama languages okuyisiGreek nesiHebheru, ngicela ukuthi khona siyaxoxa sonke, akusimina ngedwa okhulumayo. Ngiyacela nje uma kunegama elithile noma kufona into ofuna ukuyicoyisa emagameni esiwa-introduce-ayo namagama esesiwaphethe ngesandla okungukuthi esesidlulile kuwo, abe yingxenye yenkulumo yethu ekukhulumeni kwethu, ukuze sikujwayele ukuwabiza, sikujwayele futhi ukuwa-unpack-a, ukwembula ulwembu olungaba khona ngesikhathi ukhonza abazalwane, njengabazalwane-ke nizikhonzi zenkosi. Ngesikhathi ubakhonza uyaliveza igama ukuthi kule nkulumo esiyikhulumayo kunegama lesiGriki noma kunegama lesiHebheru elithi, elisho ukuthi, bese-ke ulufaka kuleyo ndaba yakho osukuyixoxa, ukuze ukujwayele ukuthi amagama la esiwafundayo uwasebenzisa kanjani. Uliphose nje kodwa uleneke futhi ukuthi lichazane, lisho ukuthini. Okubalulekile kuleli gama osuke ulithekelile eliyi-original, kufanele uli-unpack-e impela ukuthi liyini, liphetheni, lisho ukuthini, lisho lokho likushoyo likusho kobani, kwakuthiwani ngalesa sikhathi, ngabe lithini manje, ukwazi ukulisebenzisa, liveze lento efihlekile emagameni ethu esiZulu. Lona-ke lilekelele ukuveza umqondo walabaya ababebhalile. So-ke ngalokho siyobe sisikwazi ukuwasebenzisa, singawafundi nje maqede siwakhohlwe siwashiye kanjalo, kodwa inhloso yawo ukuthi asilekelele ekuchazeni kahle indaba yokukholwa. Siyazi ukuthi khona abazalwane abangenayo njalo njalo, bazosifica-ke siqhubeka, basilalele, bame lapho esimi khona, okungukuthi bayifuna indawo phakathi kwethu yokuhlala, ukuze bazwisise kahle izindaba esiziphetheyo, esiyibona-ke ukuthi ziyaphilisa ngoba zisusa ungwengwezi obekade lusimbozile ngokufunda okuningi esakufunda sezingane. Ingqondo yethu-ke thina abantu, engingasho ukuthi thina abantu abamnyama, ngisho nje abantu bonke, umuntu into ayizwe ekuqaleni nesihleli isikhathi eside, uma kuqhamuka into entsha eyambulwayo, uyavama ukuthi lezi zinto ezintsha ziyadukisa,
bamba lokho wakuzwa kuqala. Ingozi ke lokho ngoba lokhu ukwenza iBible study ngalendlela esenza ngayo kwenza ukuthi umuntu afunde okuyikho ukuze lokhu ongasikhona akuphalaze. Athi learn to unlearn to relearn. Angisho kanjalo ngoba amagama esiZulu azoba made kakhulu. Ngigcine ngingasazi nami ukuthi ngithini. Lezi indaba ke bazalwane nizilethelwa umsakazo isikhonzi sesivumelwano esisha eNewcastle. Lokhu ukuthi isikhonzi sesivumelwano esisha ngesingisi kuthi the able minister. Baningi abakubuzayo as if sesingominister balapha eParliament. Bathi hawu kusukela nini usibanibani esewuminister manje? Sibaphenduleke nani silekelelani bazalwane lani ngalekelela khona uma benibuza ngoba le ndaba ilapha ya ku2 Corinthians or Corinthians chapter 3 verse 6 ne-King James. Ngiyazi abaningi bayakwazi kodwa kukhona abanye abangakakwazi ukuthi silithatha leli gama sithi sizikhonzi zesivumelwano esisha. Wonke umuntu okhonzayo uyisikhonzi ngokwalesi sivumelwano noma ngokwale view esikuyo yokuthi izinto zonke zenziwe njani, zigcwalisiwe, they are fulfilled. Akukho nayinye manje engagcwalisekile, ayikho into esalindelwe ukuthi sazokwenzeka. Ngiyacela ungifundele lapha ya kuLuka 21 verse 22 if I'm not mistaken. Ngenze njalo ukuthi leli gama lokuthi sithi thina sikwi-view yokuthi izinto zonke sezigcwalisekile is biblical, kubhaliwe. Cela ngifundele lapha. Amen bazalwane. Siyafunda kuLuka 21 verse 22. Ngokuba lezi ziyizinsuku zempindiselo ukuba kugcwaliseke konke okulotshiweyo. Kukhuluma ke uJesu la, amazwi kaJesu eqoshwa uLuka. uLuka siyazi bazalwane wayesebenzisana kakhulu noPaul. Babesebenzisana bebambisene. uLuka siyazi ukuthi uye futhi obhala incwadi yezenzo. Ubhale incwadi kaLuke waphinde wabhala incwadi yezenzo. uPaul uyena uqale uPaul encwadini yezenzo ukungena esindiswa chapter 9 kwaze kwagcina yena ehambisa ivangeli eRome chapter 28 emangalelelwa yona le ndaba, ehamba ke eya ezikhulwini ezayiphethe ngaleso sikhathi. AmaRoma kwakuyiwona ayecindezele kakhulu uIsrayeli. Okay, so ke ngiyafisa ukuthi sikulalele kahle lokho ukuthi ngicela uphindele lapha. uLuka 21 verse 22. Ngokuba lezi ziyizinsuku zempindiselo ukuba kugcwaliseke konke okulotshiweyo. Uthi uJesu lezi zinsuku ziyizinsuku zempindiselo. Angazi ukuthi angathini lokhu ngalapha. ESV. Zizinsuku zempindiselo ukuba kugcwaliseke konke okunjani, okulotshiweyo. Now uyabona ukuthi ingena lapho ke indaba
yabazalwane okuthiwa babuka ngeso elithi konke sekwagcwaliseka ngoba insuku zokugcwaliseka zenzeka ngesikhathi uJesu esekhona. uJesu ngaleso sikhathi waye egcwalisa izinto zonke ngoba uthi angizile ukuzochitha kodwa ngizogcwalisa. Uthi ke lezi insuku zinsuku zempindiselo ukuba konke okulotshiwe kugcwaliseke. Okulotshwe ngobani? Awufunde lapho nge-ESV. Verse 22. For these are days of vengeance, to fulfill all that is written. To fulfill all that is written. Ngamanye amazwi, from the beginning of the Bible up to the end. Ngalesi sikhathi ama scriptures ngiyacabanga engakabhalwa. uJesu wayefunda kuma scrolls. Konke lokho kuma scrolls yikhona abapostoli abakunamululile, amazwi abakunphekhile, bakufunda, bakuchaza ukuthi kuthini. Kuthiwa ke konke okubhaliwe kulezi insuku zempindiselo, zinsuku okulotshwe ngazo lapha kuMatthew chapter 23. Kuphindiselwa kuma-Israelites okwakuyiwona ayebulala abazalwane, ebulala abaprofeti, azabulala noKristu. Kwakuzinsuku zempindiselo yalokho. Ngicela futhi ubheke kuLuka 24 verse 25, 26, 27. Luka 24 verse 25. Wayesethi kubo, nina eningaqondiyo, nenilibele enhlizweni ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofeti. uKristu ubengamelwe yini ukuhlupheka ngalokho aze angene enkazimulweni yakhe na? Wayesethathela kuMose nakubaprofeti bonke, wabachachisela emibhalweni okuqondene naye. Sesiyezwa ke la ukuthi uJesu uthi lezi zinsuku zempindiselo ukuba kugcwaliseke konke okulotshiwe emibhalweni. Useyathatha futhi la ku-24 esexoxile ngenhla ukuthi lokhu kuvela kubaprofeti. Ngicela umphendule 27. Wayesethathela kuMose nakubaprofeti bonke, wabachachisela emibhalweni okuqondene naye. Wathathela kuMose nakubaprofeti bonke, ebacacisela emibhalweni ngokuqondene naye, ukuba lezi zinto uJesu uze ukuzogcwalisa zona. Ingakho ke bazalwane, kunabazalwane okuthiwa hayi ukuthi bayazakha bazenza lokho, kodwa isibizo sikaKristu lokhu ukuthi kukhona abantu abangama full preterist. Ngoba uJesu ukhuluma ngakho ukuthi kulotshiwe emibhalweni konke lokhu, yikhona ke kulezi insuku zikaJesu ayiphila ngazo emhlabeni, ukuba kwenzekeni, kuba kugcwaliseke konke imibhalo elobe ngakho. Ingakho ke kukhona abantu abathi babelivela ukuthi izinto uKristu wayigcwalisa zonke, ayikho into njengamanje engagcwalisiwe esalindwe ukuthi sazokwenzeka. Ngiphendula umbuzo emibili manje. Phendula umbuzo ukuthi why abazalwane abayithi beyibiza ngokuthi bangama-able ministers. Ngathi lokho ku 2 Corinthians chapter 3 verse 6. La ukuthi khona nina niyizikhonzi, cela ukufunde lokho ngesi King James. Niyizikhonzi zesivumelwano esisha.
verse 6 oyena futhi osenzela amandla okuba izikhonzi zesivumelwano singesiso esegama kodwa esikamoya ukuba igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Kungesiso esegama lesisivumelwano yini ukuthi kungesiso esegama or the letter. Niyakhumbula lokho eke nisho nje kanye kanje ngabafundi asebeqoqwadiwe yini kungesiso esegama kodwa esikamoya yini le niyangizwa kodwa somthetho yes kungesisona esomthetho kodwa kuyisivumelwano sani sikamoya. Lokho kufanayo nokuthi ningasesiyo indlu yobumnyama kodwa seniyindlu yokukhanya. Ubumnyama is associated with the law, the night, and then ukukhanya is associated with the new covenant. Okay. Who also had made us able ministers of the New Testament, Yes. not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit giveth life. Yeah, he had Made us. made us the able ministers Of the New Testament. of the New Testament. Kungasisona esokufa lesi sivumelwano. Okay. Ayike sengiyaphuma ke labazalwane bengeniswa nje ukuthi ke ngenze iclarity yokuthi why abazalwane bebizana ngokuthi bango able minister. Why abazalwane bethi bangama full preterist. Ingoba uJesu sekufike egcineni la khona kufanele izibhalo zonke zigcwaliseke. Lokhu ukuthi ke preterist usho ukuthi the past ngamanye amazwi sithi imibhalo yonke manje seyagcwaliseka, we are reading it in their past. Akusekho okulindelekile. Obani ke labo abakholwa kanjalo ilaba abazalwane ke ababizwa ngokuthi bathi bona imibhalo seyagcwaliseka njengalokhu uJesu wathi sekuyizinsuku zayo lezi ukuba yonke imibhalo igcwaliseke. Hayi ngoba kuyigama labo ukuthi bangama preterist. Kodwa lokuthi preterist kusho ukuthi the scriptures are fulfilled. Bese bakhona abantu abathi thina simi kulokhu ukuthi uJesu wathi imibhalo kulesi sikhathi isigcwalisekile yonke imele ukugcwaliseka. He did that. He fulfilled all the scriptures as the old and the new. Ake si recap ke bazalwane umsebenzi wethu wangaleli yalanga. Lapha ya safunda ukuthi kunegama elisha eli-introduciwe ekufundeni kwethu. Niyalikhumbula ake nilisho nje nonke nihlabelele nithi igama elithi glory lizala igama lesibili. Okay. Ya uthi ke ubaba uDlamini Chakana glory Shakani lemizala Shakini kwase kuvela elesibili elithi Chakina. Yes, uChakina wethu ophethe ukuthini, uphethe ukuthi uChakana sathi la kukhona umuntu ozokwenza, uNkulunkulu uzokwenza kubantu bakhe, uzokwenza ukuhlala. uChakan is to dwell, is to reside. Okay, uChakana lo SHAKAN,
Shakana. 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 Yegcine. Shakan. Okay. SHAKAN. Uma niza kuleli class phela abazalwana nophatha amapeni nama exercises enawathenga. So udwell, ushakan, then bese kuba igama lesibili esithi Shakina Glory. Lelo ke lisho lokho kade kushiwo umzalwane uDlamini ukuthi dwelling ila uNkulunkulu khona esezoba khona phakathi kwabantu. Kodwa ngifuna namhlanje sibamba amagama nje amathathu okungukuthi si-add phezu kwaleli ya ushakan, to dwell or to reside. Ubani lo dwelayo is God dwells. God dwells. Udwela kobani kubantu bakhe. Bese kuba no Mishkan. Mishkan. Mishkan is MISHKAN. Mishkan. Mishkan ke yena usho ukuthi this is a dwelling place. Yiphi le dwelling place le? Is a tabernacle. Amanye amazwi, God will come and dwell in this tabernacle. Uma esehleli uNkulunkulu lapho sizobe sesithi ke igama leli ebese silishilo uShekinah glory is a divine dwelling or presence. Leyo kade uyisayitha babuDlamini. Is a divine dwelling presence or presence. So ke sithi uNkulunkulu uyahlala. Uhlala kuphi khona? Uhlala kwi-dwelling place. Iyini dwelling place? Is a tabernacle. Uma esehleli uNkulunkulu kwi-dwelling place yakhe, sithi is a divine dwelling or the presence of God. Ngangifuna ukuhamba kakhulu namhlanje. Ngifuna ukuthi ngeviki elizayo niwakhumbule lonke lamagama amathathu. Ngiyafisa ke siqale senze sort of i-rehearsal. Ushakan sithe yini bazalwane? Wenzani lokho? Is a verb. Wenzani? Dwell. Is to dwell. Okay. Bese kuba no Mishkan. Mishkan. Sithe yini lokho Mishkan? Dwelling place. It's a dwelling place, the tabernacle. Tabernacle. Yes, itabernacle esesifundile ngalo kakhulu ngaliya Monday, Tuesday. Mishkan is a dwelling place or tabernacle. Bese ke uShekinah glory sithi yini ke yena? Ukwenzani lokho? Ngiyakhumbula ngolesibili ubaba uGobhoze sifundisa ukuthi the individual houses kwakufanele zithathe izinyane, indlu nendlu ithatha izinyane eGibhithe ngesikhathi bephuma. NgesiGreek singathi yini leyo indlu nendlu? Oikia, the individual houses. Uma izindlu zonke seyihlangene singathi yini lokho? Oikos. Excellent. So ke
uma uNkulunkulu esehleli permanent u-oikos sekufike ne-oiketerion sithi yini ke lokho? The final one, that-oiketerion. Excellent. Okay. Ngapha kwisiHebheru sino Shakina or Shakan. IsiHebheru ke lesi Shakan, that is to dwell or reside. Then bese kuba no Mishkan, ukwenzani ke lokho? Dwelling place. Dwelling place. A dwelling place or Tabernacle. tabernacle. Bese kuthi iShekina, glory, yini ke le? Divine presence of Divine God. dwelling Divine place. presence, divine dwelling or presence of God. Excellent. Bona sosheshe siphume ke namhlanje. Angifuni ukuhamba kakhulu, ngifuna niwabambele amagama kanje ngoba niwabambile. There is therefore a fascinating biblical word family around the idea of dwelling. So le lokhu ngale iyona eyakha this sort of the concepts ekade siwakha ngale kwisiGriki lapho nasithi there is a house, an individual house, sathi yini? Sathi oikia. Sathi uma lezi zindlu zonke seyihlangene ziyini? Zi-oikos. Uma i-oikos isikhona sekufanele uNkulunkulu abe present kuyo. Sekwehla indlu yasezulwini sithi yini? Oiketerion. Oiketerion. Uma esehlala kwi-oikos, i-oiketerion. Uma uNkulunkulu esehlala phakade kulendlu sithi yini ke manje? Oiketerion. Yes. Hayi ke. Ngicela sime lapho namhlanje. U4 siyomthatha, ngizothatha nga1 manje. Ngifuna ukubona ukuthi anizi ukuyibamba yini lento. Niyabhala phansi manje. Akekho ongabhala. Ongabhali ngiyambona. Ongabhali ngiyambona. Okay. Hayi ke bazalwane siyabonga. Namhlanje asime la, angifuni ukuninika kakhulu ba. Ngiyabona kuningi kakhulu amagama vela amasha ayayihlupha ingqondo. Nibuye emsebenzini nikhathele, nizofundana nesiHebheru eningazi ukuthi nisifundela ini. Kodwa ke omunye uzosho ukuthi hayi kuyasiza ngoba manje sesiyakwazi ukuya phambili. Nangu nje uDlamini usebhalile, senibhalele. Hayi ke baba uDlamini, umsebenzi wakho omkhulu baba ukuthi usenzele ama-notes uwafake lapho. Kodwa nami ngizowenza, ngizowathumela lama-notes la namhlanje ukuthi kwenzeke ukuthi abantu bayibambe kahle le ndaba, ngoba iyo vele eyingqikithi yaleli class lethu namhlanje, ukuthi sikubuke ukuthi uNkulunkulu uhlala phakathi kwethu, uhlala nathi forever. Ayikho lento yokuthi uma seningenile enkozweni bese nihlabelela nithi ninxusa, niya-intercede, ninxusa uNkulunkulu ukuthi ehle manje ezohlala nani. Anisenakho lokho ngoba uNkulunkulu usewehla. Wathi ubaba uDlamini efunda encwadini kaJohn chapter 14 ethi uJesu la engikhona nani noba njani. So
Nobakhona. Ngoba khona. Wherever I am, ngiyoba khona. Yes. So ke awukwazi ukuthi mase kuqalwa laba bazalwana akuthiwa bayadumisa bese iyashintsha ilanguage. Selithi nina manje yehla moya ehle qhamukaphi ngoba uhlala kini, uhlala ebandleni, uhlala kuyi-oikos permanent. Okay. So ke asikwazi-ke ukuhlabelela lawo magama manje. Sihlabelela amagama athi woza Nkosi uzohlala nathi. Kanti thina sihleli kubani ngoba thina sesizidalwa ezintsha in Christ. We are made in Christ ukuba sibe yi-oikos, the one oikos emhlabeni wonke jikelele, bonke abakholwayo bayindlu kaNkulunkulu. Hayi ukuthi lapha ya eSoweto kunendlu kaNkulunkulu, lapha ya eMnambithi kunendlu kaNkulunkulu. Siyindlu kaNkulunkulu umhlaba wonke jikelele, bonke abakholwayo. Is the oikos of God. Akusiyona i-oikos ngoba kunomfundisi phambi kwakho, kunomhlabeleli phambi kwakho, bese kuthiwa ke i-oikos ngaleso sikhathi la kuhlala khona uNkulunkulu. Our God is indwelling in us. Us means this corporate, this body that came from above. Siyilokho ke bazalwane. Hayi asibonge ke bazalwane. Sheshe ngikhulule namhlanje. Only 45 minutes. Nasentambama namhlanje baba wethu siyabonga. Sibonga nali thuba ophinde walenza ukuthi siphumelele. Siyakhuleka ukuthi nalabo abangaphumeleli abasazohlangana uNkulunkulu wami nalelizwi noma ke nalentshumayelo uNkulunkulu wami bafunde balalele bakhule ekukwazini. Sibonga uNkulunkulu wami umntwana wakho ubaba uGazi uphinde wamnikeza uNkulunkulu wami lesi sambulo sokuthi babona amandla onke asithule phakathi kwethu njengabantwana bakho ukuze nathi sikhule ekukwazini ukuthi uyini phakathi kwethu, njengoba ushilo encwadini ukuthi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya wakho uhlala phakathi kwethu njalo njengalo uNkulunkulu ekuqaleni wawuhlala ungulizwi, uhlala phakathi kwabantu, wakhile phakathi kwabantu, nenkazimulo yakho yayibonakala phakathi kwabo. uNkulunkulu wami namhlanje ithabenakeli lakho liphakathi kwethu, ngaso sonke isikhathi uhlala phakathi kwethu nanomaphi lapho siyakhona, nanoma nguphi uNkulunkulu wami. Asisakholelwa ukuthi sifuna ukuthi siyokubona ngelinye ilanga, kodwa uNkulunkulu wami sibonga ukuthi sesihlala nawe imihla namalanga. Konke uNkulunkulu wami esikwenzayo ukhona, uphakathi kwethu. Ayikho into uNkulunkulu namandla onke esingathi sifuna ukuthi sithandazele noma sizilele, kodwa uNkulunkulu wethu sibonga ukuthi sihlala njalo. uNkulunkulu wami sazi ukuthi uphakathi kwethu, wena ukithi nathi sikuwe ngaso sonke isikhathi. Siyabonga uNkulunkulu wami. Sisaqeda nali class babothandekayo lesiGreek neseHebheru, sibonga nokusazi ukuthi sifunde ngalezi limi lezi ezi-original la uNkulunkulu wami lo limi liqhamuka khona, la iBhayibheli libhalwe ngalo babothandekayo. Singasebenzisi yethu ingqondo, kodwa-ke silalele izwi ngoba sonke sikhona lapha singama-student wezwi lakho, singabafundi bezwi lakho, sifundiswa ngilo lokhu elikushoyo, asifaki okwethu. Namhlanje siyabonga babothandekayo, sinikela konke ngokukholwa nokwethemba igama eliphakeme sawulala uNkulunkulu wami. Okay.